Majita, sencokola apha bafethu. Kaizer Chiefs sayine iplayer at top, ine-profile at top. Iindaba zikhona everywhere and the way ithethwa zii-journalist ezi-reliable bone. Siyancokola apha channel, asibhanxa majita and sithetha ngee-source ezi-reliable. Asicibeli nje iiway ezingekho, like ezingekho reliable, ezilaqazisayo bone. So yeah, Chiefs zo-announcwa iplayer a-quality, iplayer a-grand, player Bafana Bafana, player in-experience odlala orkant central midfielder, umjita 26. So ngoku isikhathi esigrand, prime ngoku umjita uzobe ilawe it was i-peak years zakhe ngoku umjita in terms of i-professional career ne-football yakhe. 26, prime age. Umjita ngwase-KZN, KwaMashu, eDurban actually. Udlale ePortugal for isikhathi eside. Last season wadlala ePoland. Ngoku kuthiwa sane-Kaizer Chiefs. Sithetha ngobani? Sithetha ngoThabo Cele. Thabo Cele, midfielder, center umjita, physical, ugrand umjita, unayo height but just below average, akho too tall umjita, just below average, kodwa maybe like nomjita noba 17 okanye 165. Yeah, otherwise anyway ugrand umjita, physique, but most importantly, more than anything, umjita utechnical, itouch yakhe igrand, ipasi yakhe igrand. Sincokola ngalo way ngoku Thabo Cele. If eqala udibana le channel, ungaphoswa zikwezi grand mfethu, ungalahli, ungalali, cofe usubscribe ezantsi khona ndawo ebhale subscribe, ucofe phaa subscribe, uzithola ii-videos. So yeah, Thabo Cele majita. Fans Chiefs excited ezininzi. Chiefs, okay, yeah, funeka ifumane center mid, but ke se ayiyo le midfielder Chiefs beziyifuna kakhulu ii-fans zakhona and wonke umntu besithi kuse-Kaizer Chiefs idinga i-center mid. Umjita akayo DM, ndiyazi uba kuse abantu abanintsi, ii-fans ze-Chiefs ezininzi bezikhalela i-DM bone. Chiefs ayikamreplace uNengomashe, i-Chiefs ayikamreplace uKatsande. And then yeah, ii-fans ezininzi bezifuna uMthethwa weStellenbosch. UMthethwa akenzeki, so ngoku asana uCele. Sicele ngunumber 8, i-central midfielder, akayo defensive midfielder. Chiefs ibisanele i-DM and intswempu benize ividiyo yayo ngoku. If ungabona ividiyo bendiyenzileyo apha kule timeline yale channel, uzayibona phaa. Last video benize before lena, mjita wase-Venezuela kuthiwa ngu-Edson Castillo. Chiefs sane yena defensive midfielder yabo, ngoku sane number 8 ngo-central midfielder kuthiwa nguThabo Cele. Cele majita, okay, hayi, fans excited ntswempu uba okay uCele ibhoza umnandi, but ikhona i-question marks, khona i-way Thabo funeke ayiphendulile bona umjita. Yintoni funeka iphendulile? Okay, umjita, just ujonga nje i-history yakhe, i-career yakhe, umjita waqala i-KZN Academy, wahamba wa-Orkan ke Portugal. Umjita wadlala kwi-low divisions phana. Khona team kuthiwa i-Real SC, wadlala yona, and then wakwi-Benfica. Benfica wadlala kwi-reserve team eBenfica for iminyaka. Waya kwi-team ekuthiwa yiCova yasePortugal nayo, first team leyana. Then over ePortugal, last season waye Poland, wadlala iRadio Mark, udlala isizini eyi-1 phana nele team ayisamfuni umjita, sanenye iplayer. Ngoku i-reliable sources zithi uba umjita, i-reliable source ndizayiname, if niyamazi ulawe i-journalist eproven, ine-experience apha, ine-credit, nguriding ubale out uThiyani Mabasa yabo, ureportelwe uba ke Chiefs imsayinile uThabo, izam-announce soon. Question mark yintoni? Okay, grand, umjita udlala ePortugal, but sebengidlala i-top level ePortugal and se noma bedlala i-top level ePortugal, ePortugal idiski phana ayifani idiski lapha e-SA. Portugal, especially indawo ezi-Europe, ibhola phana imo tactical bona, tactics ziyasibhana kakhulu bone, ba okay, when to move, keep structure, ba okay bona uhlala iposition ethile, ungamove all the time, and then ezinye ii-players zakho ba okay ukhipha iline, ba okay ezinye ii-players udlala nazo, defensive midfielder lesemva kwakho, ne-forward players, like bona leyo keep structure ne-system bone, emphasis ne ezawe inkulu overseas. And then PSL i-different, PSL TS, PSL ayikho tactical kakhulu PSL. Ezinye game nje be open game and them open game, ibhola ebaleka ne-speed kuyabaleka kakhulu PSL. So Thabo zange wadlala kila week level PSL, igame yakhe zange aba tested i-PSL. So i-question mark lapho basemjita uzayimake na, uzo-adapta na? Angakwazi u-adapta, but senothatha isikhathi ke ngoku okay azithole igame, and for enye players lo ingathatha i-season okanye ithatha 2 months okanye ithatha i-month. But at the same time khona i-possibility uba somjita angavele abe light esafika nje i-PSL kuse first game, hit the ground running, abe kule way, yabo. But ibone excitement, okay, khona, but ibone question mark makanxanywa, because uba okay, umjita uzayimake na PSL, because ubone se PSL okay, ayo efana se Europe, yabo, and kuse akuba kuchithwa kuse ndi skeptical, but bone cautiously ba okay, kuse Chiefs uThabo usenoba yi-answer Chiefs lo ifunayo, but bona uzothatha isikhathi lo way. Umjita uzoqala uzo-introduce, azama u-adapta isikhathi basikhathi, and then se nee-team zakhe ba okay, uyakwazi umjita, okay, se-PSL dlala ngolu hlobo, mfethu, and bone uzokwazi u-adapta na. Otherwise player grand Thabo, umnandi in terms of technique, touch yakhe i-grand, iyaholder, physically ustrong umjita. I'm not sure about scoring goals ke, ba okay, umjita shooting yakhe, because kuse i-central midfielder these days funeka ukwazi kuse upusha forward, funeka ukwazi kuse uscore i-goals, funeka ukwazi ushuta, ukeeper, ucreate goals. At the same time funeka ukwazi udefender nangondlala phaa i-central midfielder, yabo. Sometimes iye especially out iParky Chiefs ngo-DM Edson Castillo, simbona umjita umobile, umjita amazi bayi-defensive midfielder, mara semjita umobile, so uThabo funeka ukwazi udropa, yabo. But since naye kusebona badlala neplayer edlala South America, South Americans bone ne-Portugal, bone khona similarities, yabo, even ne-language futhi yazi kuse uThabo uzokwazi ucommunicate grand nala mjita, because uThabo udlale close to 10 years ePortugal, so uyathetha iPortuguese shop up, and then le out u-Edson Castillo isuka eVenezuela, ithetha iSpanish, and then ise-Spanish ne-Portuguese very similar, bona it's like isiZulu nesiXhosa, yabo. So umjita advantage egrand for Kaizer Chiefs, okay, uThabo combine grand nalo mjita, because bona ilanguage egrand ba understandana amajita, yabo. So yeah, Thabo Cele to Kaizer Chiefs announce soon lo way, if not tonight, maybe ngomso or like in a couple of days. Nina majitas, thina zenu i-opinions ne-thoughts ne-reactions to Thabo Cele to Kaizer Chiefs. And lo mention on for Yusuf Maart, player in the rate highly ke mna ke quality, but ke Chiefs njenge-Sundowns, njenge-Pirates, funeka ibe namajita competayo ke midfield quality egrand, so we grand lo way. Abantu abafana no ngoku i-Chiefs khona amajita ke question mark, njengoba ngafika uCele ba okay, basenohamba, ofana no Sabelo Radebe no Ride no George Matlou, bona i-central midfielders Kaizer Chiefs, amajita future yabo ngoku ine question mark ba okay, bazodlala na, because kusewuThabo ukhona ngoku. Thabo Cele, majita, kuthini opinions zenu? Masincokola lapha i-comments, majita. Mhlawumbe khona new enkhange ndiyimenshine endiyiphosileyo, singasherisha apha, senze loyo apha kula singamajita apha kule channel, bone siyabonisana, sincokolisane, sifundisane ngediski, because akho mntu owazi yonke into. Otherwise majita, ya, ivideo elandelayo bone seza bakhona. Ungalahli, ungaphoswa ziwe ezigrand, cofa subscribe ezantsi, khona ndawo bhale subscribe, ungacofa pha subscribe, uzathola ii-videos. Moja bafethu.